Right. Sesithathe sesithathu manje. Esesithathu sibhaleke kanje. It's twice cos of theta plus 1 equals to naught. This is an equation again, but a trig because of the radic ratio. Lenti cishe naleya wena osewayenza kudala la ungathi khona 2x plus 1. Iyafana lento. Iyafana nje exactly. So asiyisolve ke sibone ukuthi yini noma isinikezana. Siyisolva kanjani ke le esengiyibhalile la. Njengoba wawusolva u2x plus 1 equal to naught. Ufuna ukuthola ukuthi ux umele bani. Wawuqala uphushelo aye ngaphesheya bese yashintshe ba -1 ngapha usale no 2x. Mawusufuna x busu divide ngo2 ngapha nangapha because you apply a balancing act yama equations which is equal to -1/2. Antsiyabona? Yabona? Sizokwenza lento wawuyifunda kuma equations sizoyenza la kodwa manje kuma trig equations. Mase siyenza ke la izosinikeza a 2 cos of theta is equals to -1 because 1 usuyangali. Then again we divide by 2 here. Dividing by 2 here we will have cos of theta equals to -1/2. Sengiyaqala ke ngiyachaza ukuthi kwenzakalani. Bengisakukhombisa ingakho ngithe khumbula njalo okufundile. Buse wena wenze njani mawusukukhumbulile okufundile bese you find the relationship phakathi kwalezi zinto. Lokhu kwakwenziwa kanjani? Lokhu njengoba kubukeka njengalokhu ngingakwenza yini lokhu la? Yes. Siyabona? So, sesiyadlula. Mase dlula lapha. Yilento eyenzakalayo. Sithi masifika la. Sithi a cos of an angle is negative. Anjayizwa? Eqaleni besenza izinto ezipositive, but manje a cos of an angle is negative. Bese sithi kukuphi la ucos negative khona. Bese siyahamba futhi siya kuphi kwi-Cartesian plane yethu. Ucos negative la, a negative la. Antsiyabona? Ngoba ku1 na ku4 ucos unjani? Upositive. Sesazi ukuthi unegative lapho. Yilokho kusitshela lokho ukuthi unegative lapho. Uma sesenza i-shift, okay, which is the second function we calculate. Uma sesenza i-shift, right, ga cos of an angle, asiyenzi ibe u-negative, kodwa siyenza i-second shift ga cos ibe positive half. Ukuze sithole utheta. Ngoba lo negative ubungasitshela ukuthi senza konke lokhuyana, but what is it that we are doing? We are looking at the quadrant at which cos is negative. Cabanga ukuthi abantu bayayizwa lento engisho. Cabanga ukuthi abantu bayayizwa. Right, from there, sesizoya kwi-calculator. Right, mase sisenza i-shift, which is the second function cos half. Sizothola ukuthi our theta is equals to 60 degrees. This is your calculator. Right? This is your calculator. Bese ngikuthatha from here, ngikubuyisele kancane kwi-Cartesian plane yakho. Kwi-Cartesian plane yakho uzokhumbula ukuthi kwi-Cartesian plane ngangithe asithathe an equilateral triangle.
equilateral triangle wonke amasayidi ayalingana 2 2 2 leli ngoba uyalibisector selu1 la u1 la ukuze lisinikeze u2 ngathi equilateral wonke ama-angles ethu awo 60 degrees ngase ngithi leya ya ngoba uyibisectile yona iubani iu30 degrees ngoba uyibisectile 30 plus 30 njengoba nale side lu1 no1 angisayibona nakho usuyayibona lento yakho cos of 60 cos is adjacent over the hypotenuse so cos of 60 is half angisayibona so if you make cos of 60 is half now cos of 60 is adjacent or adjacent over the hypotenuse. Do you see that? From the Cartesian plane. Nansi Cartesian plane yakho. Na lapha with the 60 degrees and the 30 there. There is your 90. This one was 1 because the other part also is 1. Then there is the other side of 60 degrees and this one will be 30. But because ke sikwenza on a Cartesian plane when usukubuka kanje ayitsebona usukubuka kanje kwi Cartesian plane so we said it is an equilateral triangle all sides are equal to 2 as you see from the top so cos is x over the hypotenuse which is 1 over 2 which is the cos of 60 therefore if you make a second function cos of half you must get 60 degrees so the size of this angle is 60 degrees and we call this one is our reference angle iyona angle esisebenza ngayo the reference kusuke kushiwo ukuthi ukuthathisela la lokhu okwenzayo so nathi ke sikuthathisela kuleya angle nanso ke i-reference angle yethu sitheke sizosebenzisa this reference angle because le angle le it's an acute which is found in quadrant 1 acute less than 90 but la cos a negative khona is quadrant 2 and quadrant 3 siyabona asambeke siyosebenza quadrant 2 no quadrant 3 quadrant 2 wethu our theta will be equals to 180 degrees minus the reference which is 60 degrees khumbula in this case we are still dealing with specific but mina ngithi ngenza ama specific bese ngikukhombisa ukuthi generally yenzeka kanjani athi ayizwa la ngithi ngikukhombisa ama specifics but ngibe ngikukhombisa ukuthi a general how do you find uyithola kanjani a general solution right so for a specific our theta will be 120 degrees 120 degrees la uzobe 120 degrees mase ngiza ku third quadrant ku third quadrant ngizoba no theta is equal to 180 degrees plus ukuze ngiyithole phela nala 60 degrees and this will give me 240 degrees. This is our theta. But uma ngabe ungizwe kahle ngithi ke uma ngabe isolution ibidingeka ibe phakathi ka 0 no 180 ngeke angene lo ngoba usengaphezulu ka 180 kodwa uzongena lo ngoba ungaphansi kodwa ungaphezulu ka 0 uzongena lo ngoba ungaphansi ka 180 kodwa ungaphezulu kuka 0 then therefore
we will say our theta should be an element of 60 degrees, 120 degrees, and 240 if it was moving from 0 to 360 ubuzongena 240. Anti siyabona lonto. For a general solution sizothatha lezi zinto njengoba zinjalo. Yabona? For a general solution we will say for our general solution, which is our GS general solution, we will say our theta here is equals to 180 degrees minus 60 degrees plus K times 360 degrees. Remember, we say our K should be an element of integers, meaning K akabe inoma yipi number khona kwi number line, positive and negative, including unot. Then this will be 120 degrees plus K times 360 degrees. This will be our general solution for quadrant 2. For quadrant 3, our theta will be, take this, which will result to that, njengoba sithathelo kwa resulta kulokhu, so yilokhu plus 360. Take that again, which will result to 240 degrees plus K times 360 degrees. This will be our general solution for quadrant 3. Depending ukuthi A wakho ubani, uK wakho ubani. When K is not, 240 becomes. When K is 1, this will become 500. Then sekuyoncika ekutheni i-restriction ithini la. Uma restriction it is 0 to 360, then 500 becomes bigger. It's no more a solution, therefore K cannot be 1. Uma engakwazi ukuthatha u1 ngeke akwazi ukuthatha u2 ngoba u2 seyoba mkhulu kakhulu. If K is minus 1, this becomes minus 360. Then 360 minus 240, it's 100 minus 120. Therefore, it won't hold for K to be minus 1, ngeke ikwazi ukuba iphathi yalento. Kodwa uma besithi your solution should be, or your x or theta must be an element of, bese siqala ku minus 360 siyophelela ku positive 360, ubezongena ke u minus 120, kuphinde kungene u60, kuphinde kungene u positive 120, kuphinde kungene u240, bese yogcina ku60. Zonke lezo bekuzoba ama solution. In other words, uma lento le bebengase beyishintshe bethi from minus 360 to 360 degrees, beyibhale kanje bese bethi u theta uyi element yaleyo nto. Ayithe is besizo testa eyokuqala u minus 1, ngoba mawusuya ku minus 2, u minus 2 la uzokunikeza ba, uzokunikeza u minus 600 minus u minus 400. Anti yayibona leyo. So 400 it's outside, awuzungena. Kusho ukuthi u minus 2 ngeke usebenze. So qala ukusebenza kubani? Ku minus 1. U minus 1 bese sinikeza iset ethi minus 300 and u kube u0, kube u2, kube u1. Number yokuqala minus 120.
sisuke ku minus 120 siye ku 60, sisuke ku 60 siye ku 120, sisuke ku 120 siye ku 240 degrees. Uma bekuthiwa akube phakathi kwalezi number, this was going to be our solution, the general solution. But ngoba besenza ama specifics, for ama specifics, this is our solution. Theta must be, for a specific, 60 degrees le, no 120 degrees le. Hayi le ngoba ingaphezulu kwalokho, which is the specific. Cabanga ukuthi siyayithola. Sesizosuka siyokwenza esinye futhi esilandelayo. Ubone ukuthi zilula kanjani lezi balo. Ngizolokhu ngikwenzela lama example la ngizokushiya khona okunye usiyokwenza. Uma ungasakutholi ubuye kithi sikuphendule. Right. Another example, ake sibukele. Cos of theta times tan of theta is equals to 6. Right. Ngitheke kuwena, khumbula njalo uma unama ratio amabili afanise noma uwenze kube khona i-relationship phakathi kwawo. Ayithi siyayizwa lento engisho. Lesi sibalo ke lesi nje masinje kuthiwa angithole mina the specific answers yakhona. Into yokuqala engiyenzayo ngaso ukubuka ukuthi ibuphi lobudlelwano, the relationship engabuthola la. Nabo kubudlelwano. Ngino cos ubudlelwano bami. Ngino cos of theta, but tangent ngiyakwazi ukubhala njengo sin of theta over cos of theta. This be equal to 6. Ayithe ibona lento engithi ngayo, thola ubudlelwano uma unama ratio amabili. Ngeke bakunikeza bemabili noma bemathathu engeze ukuba nabo ubudlelwano, ngoba it is through this budlelwano, through this relationship, through lezinto ezifanayo, ngalezinto ezifanayo phakathi kwabo bobabili siyakwazi ukubasebenza. Buka lo usekhansela lo. Siyabona? Sekuvele kusala into kade ngilokhu ngiyenza. Lokhu phela bakithi kade silokhu sikwenza. Lokhu sikwenzela. Lokhu sikwenzela. Lokhu sikwenzela. Yabona? Kade silokhu siyenza lento nansi. Mase sifika kulesi stage sizothatha i-shift, which is the second function of the sine, the shift of sine of theta, not theta this time, shift sine of 6, right? This will give us the value of theta. Remember your small Cartesian plane, because le number njengoba i-positive la ikutshela ukuthi kukuphi la usine e-positive khona. Usine u-positive ku-quadrant 2 na ku-quadrant 1. Siyayiqaphela. Sesizohamba ke siye kwi-calculator again. Masifika kwi-calculator siyothatha le shift. Right, bengisaqeda ukusho ngizokuphinda lokho ngokuthi uma ubuka le number i-positive isuka ikutshela ngokuthi i-ratio i-positive kuphi. Kusho ukuthi uma ingasibe negative isuka ingitshela ukuthi i-ratio negative kuphi. So ke i-positive usine ke u-positive ku-1 no 2. So sengiyothatha i-shift ukuze ngithole usize ka theta.
mangithatha shift ka 6 what I get theta wami 36.87 degrees, which is an acute angle, which is my reference angle, acute less than 90. Ngempela itholakala kuphi ku quadrant 1. It is true and it is very correct. Right? Sengiyokwenza ke manje ngoba vele sengiyazi ukuthi ku quadrant 1. Ngithe kuwena manginikezwe lento ngizokunikezwa ama specific kungabuziwe general. Ayithi siyayizwa lanto. General solution. So ku quadrant 2 ke this is my quadrant 1 in any way. Ku quadrant 2, so I would say my quadrant 2 will say theta is equal to 180 degrees minus my reference number, which is 36.87 degrees. Theta wami la ku second quadrant 180 minus, right? 180 minus. So njengobe 180 minus kusho ukuthi lokhu engizokuthola la it's a specific. So it's specific in the sense that my theta will be equals to, so sengithatha ke 180 minus 36.87. So ngino 0 la, which is gives me 31 degrees. So la ngino 9, which gives me 143.13. So 143.13 degrees. So ubukhulu be angle yam la, the size of the angle in quadrant 2, it will be in 143 degrees and 143.13 degrees. Now mangibuka ke interval yam noma the so-called restriction yam noma specific siyafitha ngempela. Theta wami u36 mkhulu vele kuno not. Theta wami u143 mncane vele kuno 180. So it is between those two brackets. That's the size of my angle theta. Uma ke bekuthiwa ke mina angithole the general solution. The general solution. What I will do, I will say theta wami will be equals to 143. It's either ngiqala la ukubhala bese ngi-add ngithi 180 degrees minus 36.87 degrees plus k times 360 degrees, where my k is an element of integers. Sengwachazile ama integers ngendo kungibuyela kuwona. So this gives me 143.13. It gives me 143.13 degrees plus k times 360 degrees. And this will be our general solution for this problem. Ungayenza ke na ku quadrant 1, njoba iku quadrant 2 le, ungayenza na quadrant 3. Iya kanjani ku quadrant 3 180 plus busu edalo. Iya kanjani ku quadrant 4 u360 minus busu edalo. Then busu wathola wonke lama answers njengakule previous lesson ekade ngikwenzela, previous example ekade ngikwenzela yona. Bamba lokhu wena. Bamba ukuthi uma ama ratio engafani ngeke bakunike engafani bungekho ubudlelwano ongabuthola bese uyabusebenzisa bese kuba simplified. Angiphindi. Bamba ukuthi mabekunikeza ama ratio engafani busuke bukhona ubudlelwano wena ongabusebenzisa. Uthi mawusubusebenzisile kuqhamuke into esimple oyijwayele nelulu kuyenza. Once wafika kulesi stage, then thatha i-shift ye ratio ngaphesheya.
But firstly, qala understand ukuthi i-ratio i-positive maku positive, maku negative i-negative. Kumapha ama-quadrant lapha. Since sikhuluma ngama-quadrant awu-2 kanti wona awu-4, then it means it's a specific, it's not general. Siyifuna ku-1 na ku-2. Ku-1 iwu-36, true. Iwu-36, nanku 36, upositive futhi mncane, it's an acute. Quadrant 2 iwu-143.13. It is true, it's less than 180. It is positive because it is in the second quadrant where sign is positive. So the solution for this one will be these two, will be to say your theta is an element of 36.87 degrees and 143.13 degrees. So these will be your answers for a specific problem like this, not a general solution, because masukhuluma a general solution ususho wonke lawa ma quadrant. Moving this, uyabona ke lesi ngeke ngisenze lesi ngamabomu. Buka lesi ubuke lesi ziyafana. Ngeke ngisenze ke lesi uzosenza wena. But engakukhombisa sona yilesi. Sengiyakusoke. Ngiyobhala sona manje just to show you. Right, so siku example elandelayo. Ithi 4 cosec of theta times a tangent of theta plus 5. This should give us naught. Buka. Yabona lesi bakuxake ngeinamba, bakuxaka ngama ratio. Kodwa bakithi angiphinde. It's not difficult. It's not difficult to work this one out. Toqala okufanele uyenze. Asimove inamba kuqala ziye ngaphesheya ukuze sifike kuma answers ethu. So we have 4 cosec theta times a tangent of theta bese siyawumove 5 aye ngale abe u-5. Ngoba siya multiply la, we've got the power to divide. We divide by 4. We divide by 4. So we have cosec of theta, right, times a tangent of theta is equal to -5 over 4. Ngoba siya multiplier, we've got the power and an allowance. Sivumelekile, sinamandla okwenza njani okudivide ngaleyo number. Khumbula ukuthi lokhu ukudivide aqhamuka kuphi. Lokhu ukudivide kuqhamuka ekutheni uma ngino 2xy is equal to 3. Uma ngino 2xy is equal to 3. Uma ngino 4xy is equal to 5. Ngiususa kanjani lo 2? Ngidivide ngaye ngapha nangapha ngisale no x no y olingana no 3 over 2. Ngidivide ngaye ngapha nangapha ngisale no cosec times tan equal to that. Basangilandela abantu abanguthi siyabona lento ngiyisusa kwi trigonometry lewe nothi bukhuni ngihambe ngiyoyifanisa ne algebra solution of x and y lewe nothi lula. Therefore conclusion ithi uma le ubuthi bukhuni kanti uyakwazi ukuyifanisa nothi lula, kusho ukuthi nayo ilula. Asiqhubeke okwakho nje uqaphela. Ngithe previously
la ngeke bekunikeza ama ratio amabili bungekho ubudlelwano obuzokulekelela. Ngathini ngapha? Ngathi uma emabili ama ratio afanise ngandlela thize noma thola find the relationship between those ratios. The relationship is ucosec ufana ncamashi no 1 over sine of theta. Kanti utan ubhaleka njengo sine of theta over cos of theta. This will be minus 5 over 4. Lo bese bulala lowa. Sengisele ne ratio eyodwa 1 over cos of theta equal to minus 5 over 4. Abanga ukuthi salokhu ngilandele njalo lama note engiwabhale ngapha lokho ekulida ekulekelela uqedela lezi yabalo zakho. Uma senginento nje lena nje ubani lo usec okusho ukuthi usec maye nje ucos unje. Angithi uyakhumbula ngikufundisa ama reciprocals ngathi kuwena in terms of reciprocals ucos is good as 1 over sec. Therefore usec is good as 1 over cos. Ngoba ngizokuthi lokhu ngikuthi lokhu. Angithi? So mangibuya nakho la kusho ukuthi lo usec lo of theta. Ngoba nakho yala uqhamuka khona u1 over cos usec. Angithi mangiphendula lokho ngikuthi kuzoba usec. Ngiphinde ngiphendule lokho ngikuthi kube u1 over cos. Angithi ayibona? So ke lokhu usec. Angithi yabona? Siyavumelana. Angifuni ukubhala ngosec ngoba usec ireciprocal. Ngifuna ukugcina kunje. Bengizama nje ukukukhombisa ukuthi mawuphendulela kuseyinto efanayo. Asiphendule lokhu. Masiphendula lokhu kuzoba ucos of theta over 1 mawukuthi bese kuyafana no minus 4 over 5 nalokhu mawukuthi njengoba kade ngiphendula ngithe mawuphendula la kuphuma usec mawuphendula la kuphuma 1 over cos. Angithi kanti thina sino 1 over cos kusho ukuthi mase uphendula 1 over cos nalokho singakuphendula kuseyinto efanayo. Asambe lento siyoyichecka kwi calculator. Bayangizwa abantu ukuthi ngithini? Ngifuna siyichecke kwi calculator manje. Right. Buka lento engitshela yona. U1 over cos uma sithi ufana no minus 5 over 4. Sisho lokhu. Sithi umthetho usinikeza amandla ukuthi masine equality sign we can cross multiply. In other words, we can multiply like this. As multiply ke shonele sizothola minus 5 cos. Multiply shonele equal to 4. Divide la go minus 5. Divide la go minus 5. Bese kuba u cos olingana no 4 over 5 with a negative okuyilo. Angithi yakubona? Yingakho kuwe ngithi khumbula njalo okufundisiwe. Always remember what is learned or what you have learned. Angithi yakukhumbula lento.
sasiyenze muva kuma equations nala ngoba equality sign le isasho ukuthi the left hand side is good as the right hand side, therefore it bese kusinikeza amandla o cross multiply. Mase cross multiplyile bese sidivide nge-coefficient imithetho lesi apply laba kithi bese sizothola ukuthi egcineni ucos uyileya nto okuyilo. Do you understand that? Once you understand that bese wenza kanje eduze kwala usubhala iplane yakho, Cartesian plane yakho, ngoba lolu phawu lukubuza ukuthi ucos unegative kuphi. Unegative cos ku quadrant 2 na ku quadrant 3 ngoba la nala upositive ucos. Right? Mase sisuka la sesiyokwenza ishift ga cos kodwa u4/5 hayi minus ngoba minus usitshela ukuthi thina ishift siyenza ngalo. Minus usitshela ukuthi imapha ama quadrant la ucos yena negative khona. Right, mase senza le shift sizoya ke kwi-calculate sizofika sithi shift ka cos 4/5 mase singena kwi-calculator yethu. Ngithi ke mawenza i-shift ka cos kwi-calculator yakho, that is your second function cos, busuvula ama brackets ushaya 4/5 uwavale busuthi equals to lokhu kuzokunikeza ukuthi utheta u36.87 degrees. Bese siyabuya sizobuka la ukuthi u36.87 ngempela between 0 and 180 and mkhulu kuno 0 but mncane kuno 180, therefore it is our reference angle. It is our reference angle. Sesitholileke i-reference angle yethu nansi. Sesiyobheka ama quadrant ucos a negative kuwo. Eyokuqala uquadrant 2. Sesithi ke our theta in quadrant 2, our theta will be equals to 180 degrees minus ukuze singene ku quadrant 2 3687 degrees. Ukubeke besifuna i-general solution bese sizothi ke plus K360. Ngizokuchazela njalo ukuthi why lokhu sisebenzisa K360. Then our theta in this case will be 180 minus 36.87. Masisusa la sithola u3 la sithole u1 la degrees, comma la sithole u3 because it's 9 minus 6. La sithole u4, la sithole u1. Yes, indeed. 143.13 degrees is between 0 and 180. Therefore, this is our solution. And siye ku quadrant 3. Masifika ku quadrant 3
sithi theta is equal to 180 degrees plus our reference. Angithi sifanele sisuke la size la. Fanele si-add ukuze kuhambele. Si-adda u-36.87. Bese sithi this will be la besisusa. Manje siya-adda. This will be 87, then it's 6, 11, then it's 2. Bese sibukala. The answer is 216.87 degrees. Bese sithi ke ngabe lo ukhona yini la ngoba sisolve specifics. Akekho, and therefore this is not a solution. Uma besenza u0 to 360 then ubezoba khona lo ngoba uphakathi ka0 no 360. Uma besenza i-general solution besizothi la plus k times 360. So ke utheta wethu uthatha ama solution athi 36.87 degrees and 143.13 degrees. So these are our specific solutions. Ake ngichaze ke le ndaba ka k plus 360 before ngene kwi example engizothe yokugcina. Uma ngithi la plus k times 360. On 360, it's a revolution. It's a period of this ratio. If it was tangent, ibizojika. Kusho ukuthi ke manje sefanele simenze lo khona niyibone lento engiyishoyo. Uma sithi plus k times 360, u360 i-period ka-cos beno sine. U-k is a number of revolution for an angle to repeat itself. Okay? Kusho ukuthi ke sesizobuyela ku-tan ngoba u-tan akenzekile. Lokhu sidila no cos no sin no cos no sin no cos no sin at 360. Ayisiyabona? Asambeni ke manje siyokwenza bani? U-tangent. Le siyane bengithe sizosiyeka. Sesikusoka.